Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakhala ngobunzima buka Eskom njengoba kunohlelo lusha lokushintsha izigubhu ezindala kushintshela kwezintsha. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Kugcine kuphume isidumbu osukwini la izolo kulayini lokushintsha amamitha kagesi eNewcastle njengoba kuqhubeka uhlelo lokushintshela ku KRN2. Intatheli yomunye womsakazi Late Radio izifikele emathuba endaweni yesigameko la kubonakala khona ugogo ogcine edlule emhlabeni ngoba ubese khathele. Kubikwa ukuthi lo gogo besuka eGoli elibangise Newcastle ezolungisa indaba kagesi bekade ebamba ulayini. Kube ukuthi besebuye izinsuku ezimbili ebambe wona ulayini umude lo wokushintsha amamitha. Ubonakale ezama ukubambelela ngodonga wawa phansi maqede waquleka. Bezosizo liphuthumayo baphuthume khona endaweni yesigameko bamfika bemhlonze njengomuntu ovele esephangalela. Umphakathi uthukuthele wakana unwabu njengoba bekhala abantu ezindaweni ezahlukahlukene ukuthi amahhovisi kaEskom angazuthi awanalo uhlelo oluqondile lokusiza abantu ngokukhulu ukusheshsha njengoba abantu abekade bengawuthenga ugesi sebezama manje ukunikwa ushwele. Babambe imiddle line le bagcine bequlekela khona njengoba indaweni ezahlukahlukene balokhu bequleke njalo abantu kulayini. Abantu ke babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezikhundleni zokuxhumana. Ngizofisa mina nami ukuze ukuphala kwakho ukuthi ngabe kuthini ngalolu daba luka Eskom. Abanye sebecabanga nokubamba umbhikisho befuna usizo olusheshayo. Bafethu ke mina sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kuyi comment section ukuthi ngabe uthini wena.